ngiyagcinwa noma kungathini esandleni news come nama nobabini with that man, that one. Amanoban. Ndihamba ndodwa. Where are you from? Uhamba yedwa. Uthamba nawe nje. Uthini? Uthini? Sizetsa bayi2 sihamba soyi2 iveke esibezini masizapha. Come. Ithai. Umphika njani umuntu wakho? Awuhambi naye? Ndihamba naye tata. No, umjita uyaqonda ukuthi angikwazi kaloku. We have 4 kids. How many kids? 5 for that. Uthini? You have 4 kids. Yeah. They are not the father. I'm not the father. Kuzoseceleni kwakho ukuthi uhamba nobani kahle kahle. Manje angazi ukuthi ngiyafuna ukukunyusa. Manje uzonyuka naye. Uzonyuka naye. Zonyuka naye. Ngoba ngumuntu wakho ne. Ngifuna umtshata. Kikisa. Where are you from? Nsukaphi? Ngisuka kuqedana. Yena usukaphi? Emthatha. Emthatha. Nihlalaphi apha? Apha eDelft. Njani? But now the problem is when we afuna ukumthatha. Kutheni ungafuna ukushada le ndoda ikuthanda? Siright ukuba sihlale nothi basitshate. Hayi tata, into engicaphukisayo usisi uyamlibazisa ubhuti. Uyasihlazisa. Khona thina yena ehlulekile. Sikhona. Hlula! Ithai! Uthini namntanami uthini njani? Uhlulekile sikhona thina makasibona ubhuti siyaziveza. Uma ungamfuni bakhona bamfunayo. Man. Bra, bamba umuntu wakho lo. Isanapha. Niyaqala ukuzapha ekhaya. Mina ndiyaqala uzapha kodwa iveke yesibili simanzini masizapha kule cawa. Oh yena uza kwesibini. Yini befuna namhlanje kungeseka kodwa nafostela uzapha nomasiza abantu bona izinto ezizakhe zibheka phambili nobheka emva. Njengoba hamba lapho ubona izinto ziyalunga ne. Ziyatshintsha. So wabona ukuthi ngcono umlandela. Makanizisapha nami. Wena ngathi bongafuni ukumsisa. Akhange ngingafuni tata qha umuntu owayezise mina kuqala uye wathi masibe sihamba because yena usebhizi. Kule veke kuphela bekusuppose ba uzile qha ke ngoko asakwazi ukuza. Wena uyakwazi musa. And then ke namhlanje sa Hayibo umuntu kuletha kayi1 kwesibili uyazithwala. Uzokushada lo wena uzomshada lo. Ayikho lo nonsense ongitshela yona. Okay, uzoyithola indoda ezodlala ngawe engakuthandi.
Mbuke, mbheke emehlweni. Mbheke. Ungibani isiduku? Dingumvulane ngicelashe umsuthu. Khawubheka umsuthu, mbize, bheka umsuthu. Mbheke uthi nizakushada msuthu. Kenza kushada msuthu. Ngiyabulela la. Hayi kodwa. Hayi angisathembi. Khawuthathe umsuthu umnyuse nesibingelelweni, nyuka msuthu. Kodwa we cannot deny some women are lucky. In our place we say emathanga hlanzela abanganamabhodwe.